Thokozani bogogo nomkhulu igama uVusi Mabunda. Umhlaba Mabunda umuhla kacala umuntu ubheka bonke abamcala egojana lamanzi uVusi Muzi ngengoma yeza. uVusi Muzi uyovusa imizi yamadoda. Namhlanje ngizovusa wakho umuzi. Bogogo nomkhulu ngicela nje ukuthi ngicale nje ngokubonga bonke abaseba-subscribe-ile, and then if you know ukuthi you haven't subscribed, please do so. Click nje le subscription button bese-ke click lo like, because like uyo owenza ukuthi lo message owuzwayo nalaba abanye bakwazi ukuthi bawuzwe, because izothatha nje le video ibeke nje phezulu kwelenyoni. So bogogo nomkhulu, namhlanje ngifuna sikhulume ngendaba ebaluleke kakhulu, indaba ethinta umsamo, kodwa umsamo wakuphi na? Umsamo wasekhaya. Ngithi mina kubalulekile ukuthi siyikhaya noma mhlambe umuzi nomuzi ube nedalwa zakhona. Kanjani? Ngoba uzothola ukuthi uthi uma uyohlola uzwe kuthiwa amadlozi wasekhaya noma kunamakhehla noma kunobaba noma umama omile egeyithini. Kubaluleke ngani ukuthi sikuthathe serious lokho, ukuthi kunomuntu ongasekho emhlabeni noma kunomoya ofisa ukungena ekhaya kodwa awungeni ekhaya na? So lokho kubaluleke ngokuthi inhlanhla zakho wena njengomuntu awuhambi wedwa wena, kodwa kuney'nhlanhla zakho noma iy'nhlanhla zasekhaya ekhaya lakho noma ekhaya kini eziphethwe yilabantu ekuthiwa basegeyithini. So kubalulekile ukuthi njalo uma uyohlola uzwe kuthiwa kunomuntu ome egeyithini, yebo kubalulekile ukuthi umfake lowo muntu loyo. Uma wazi ukuthi waba nomuzi, wakha umuzi kodwa zange ufake abantu abadala, zange ubuyise abantu abadala, awubikanga umuzi, lokho kubalulekile ukuthi ngathi ungakwenza njengamanje. Ngani? Ngoba iy'nhlanhla zakho uzothola ukuthi uhamba ugijima ungena iy'nyanga ney'nyanga, uphelelwa umsebenzi kodwa uyathinta laphayana kodwa akuthinteki. Ayikho into elungayo, njalo wena uma ucala uthi uyathinta izinto zakho. Unebhizinisi kodwa ibhizinisi lakho alihambi kahle, usebenzela ekhaya noma uyinyanga kodwa abantu abangeni bazohlola noma amathwasa awafiki. Kubalulekile ukuthi ukwenze lokhu, kuzokusiza wena kusasa, kuzolekelela umsebenzi wakho, futhi kuzosiza nabo labo bantu labo abangaphandle ukuthi nabo bakwazi ukuthi bajabule, bakwazi ukubona ukuthi lo muntu uyasenzela izinto, ithi nathi simenzele izinto. Kwesinye isikhathi uzothola ukuthi kuney'lwane endlini noma ejardini ezifakwa abanye abantu esibabiza ngabathakathi. So labo bantu labo vele bayayithola ipower nokuthi vele banihlukumeze ngoba ninodwa endlini. It's like ninodwa endlini, abantu bekumele ngabe bayanivikela bangaphandle. So thina uma sihamba sofaka iy'khonkwane kwakho, sohamba soqinisa umuzi angeke uqine ngaphandle kokuthi kube khona abantu abanikazi balomuzi kuqala. Ngikhuluma ngabantu abangasekho emhlabeni. So uqinisa umuzi ngokuthi kunabantu abakhona la endlini la ejardini, abantu abala ekhaya. So thina ngale khonkwane sizolekelela bona ukuthi makuyokwenqa imfene bakwazi ukuthi bayegadle. Uyayizwa lento? Makuyovela inyoka ibuya khona, bazokwazi ukuthi bayegadle. Futhi umuzi onabantu abadala awungenangeni isilwane esinga-understandeki. Angeke uzwe kuthiwa kudlule inyoka la, angeke uzwe kuthiwa kudlule imfene la, ngoba bona bayakwazi ukuthi bavike, ngoba nina njengoba senibafakile bona bahleli kahle la bahleli khona emsamo la nibabeke khona. So manje ekumele bakwenze bona ukuthi baprotecte nina, futhi nendlala ingabi khona. Akulula ukuthi ekhaya kube nendlala, akulula ukuthi ekhaya kulalwe akulula ukuthi ekhaya kulale kungadliwanga, ngoba labantu mabakhona lapho ibona abaziyo ukuthi ikhaya liphathwa kanjani. So uma nisenibafakile, obvious nawo bayazi ukuthi yithi-ke abantu abaphethe le khaya leso. Akumelanga kukhalwe, akumelanga kulanjwe la ekhaya, sikhona thina. Bengithi mina kini ngizothi uma wazi ukuthi wakha umuzi
noma uthenge umuzi kodwa awubafakanga abantu abadala and futhi unezifiso ezinkulu empilweni yakho ukuthi uphumelele, abantwana bakho baphumelele, umndeni wakho uphumelele, kubalulekile ukuthi uhambe uyofunisisa kahle ukuthi ungenza kanjani ukuthi ufake abantu abadala. Ungenza kanjani ukuthi ubike umuzi, ngoba nanoma ungawubikanga umuzi kuyofana nokuthi la wena uhleli khona yi-ground, la wena uhleli khona yi-stand, akusiyikhaya, umuzi. So umuzi kungaba kwamagida sibhekane, kungaba nje umuzi nje njengoba kuwumuzi nje, noma kube yinto efana ne-ground, akulona ikhaya, because ikhaya kula wena nomndeni wakho nifudumala khona, nihlala khona. So how can ukuthi uhlale ekhaya ekubeni kube kunabantu obashiye egeyithini? Because ezinye izinto ukuthi uma uphuma bahamba nawe labantu abahamba nawe, bese mawungena endlini ejardini basala egeyithini wena bese uyadlula. Manje-ke uzophila kanjani ngaphakathi lapho? Lento ekumele, lezinto ekumele zikuthole ezinhle, inhlanhla zokuthola kanjani ngaphakathi, ngoba kusho ukuthi kuyomele ukuthi zikuthole le ngaphandle. And noma nanoma bazokushiya la, uzobashiya lapha egeyithini bese wena uyangena, injabulo kubo ayibi khona, abajabuli lutho. Mina ngitholakala eGermiston. For ama-bookings ku-084 972 9634, 084 972 9634. Bengithi nje ngizodlulisa ukubaluleka kokufaka abantu abadala ekhaya. Ngiyathemba ukuthi nizwile. Ngicela usubscribe, ngicela ulike, ngicela ucommente. Siphinde sibonane futhi kwenye ivideo. Ngitholakala eGermiston eGoli, eGermiston eGoli ku-084 972 9634. Thokozani.